Ngicabanga ukuthi kulokho iqembu leli lizowina lishaya no-hat-trick. Sobona. Sina sesivivile. Manje uzothola u-100,000 rupees kulo nyaka. Unemali eningi bo. Yini lo sho ngempela? Isigodi sithola yonke imali. Sina mase sithola ikipa kuphela. Ngeke kusenzeka-ke lokho. Wonke umuntu uzothola imali. Ngisho futhi ningayidlalanga imatch. Uchaza ukutheni? Angiqondi mnumzane. Mina ngizonika umdlali ngamunye 20,000 rupees cash. Kodwa iqembu lenu kumele liphume kulo mncintiswano. Mnumzane. Singaphuma kanjani kulo mdlalo? Lo mdlalo uyigugu elikhulu kabi esigodini sethu. Ngeke ukwazi ukusutha ngesithunzi kuphela. Angithi senawina ngesithunzi eminyakeni edlule. Sekuyisikhathi sokwenza imali. Hayi nje imali kuphela. Ngizokhuluma nohulumeni ukuthi anitholele umsebenzi. U-sports department uzokutholela umsebenzi. Thina sizokuphilisa u-soft life. Yini enye ungayifuna? Ngitshele. Uyavuma? Ngiyavuma mnumzane. Ngiyawusalibona nakancane iqembu lethu kulomdlalo. Puria, Yep. ngeke ngize emsebenzini insuku ezimbili. Cela ugade isitolo bandla. Nami ke bekhona insuku ezimbili. Hayi noma ngikho. Ngizobe ngekho umgqibelo nesonto. Nami futhi. Nami. Uyayazi ngithi uthi imiyalelo yenkampani. Solova kanjani sonke ngosuku olulodwa? Mina ngizokwenza into eyodwa. Ngizothatha iholiday kuqala bese niyalandela. Ukasho, uyibhekile njalo imigomo le company. Awuvela usesuku lokuphumula. Umini usaqala, usemva kwami. Kodwa efanele ngiyenze ebalekile. Angikwazi ukutshela ukuthi umsebenzi wambaleka kangakanani. Nakumbono. Sokwenza into eyodwa. Sohamba u10, 20 no30. Lo uzothola u100, uyena uzothola iholiday. Ngizoqala nami 10. Hey ikhulu. Akukho umuntu nje olovayo. Sawubona tata. Cha bhuti kwami. Ngazi kahle into efuna ukuyenza, ibaleke impela. Ngiyazi ukuthi nifuna ukubona umdlalo wamakabati. Nginamanga lento engishoyo. Yebo tata. Kho holiday nalithola la. Kodwa sicela usalele tata. Uyazi ukuthi abafana bayithanda kanjani ikapati la emakhaya. Ngeke baye ngisho ukuyobona intombazane eshadayo. Kodwa bazoyobuka umdlalo wekapati, Yebo. Tata. Engithi ngenze usayibuka kapha usayingane. Kapati. Kimale, kumela. Sawubona mnumzane, kaze ucabangeni ngami? Yazi ayingijabulisi lento. Sinenzela umncintiswano omkhulu kangaka la endaweni. Kodwa iqembu leli alifuna ukudlala. Aningitshele kahle yenzeka kanjani leyo nto? Uthini kumina? Indawo yonke siyazi ukuthi kuzoba nomshado. Manje iqembu leli malingafuni ukuzodlala kulo mncintiswano. Bazothina abanye abantu bazovele beyitshela ukuthi besikazwani kwasekuqaleni. Lalela. Umkhwenyana wakwakho ucasukile. Siyeza sisonimema kulo mncintiswano namhlanje ntambama. Utshela iqembu lakho lilunge. Sinesiqiniseko sokuthi nina nizosiphatha ngenhlonipho. Yebo, sophatha ngenhlonipho, banomunye ongenza lokho. Hehe. Ungakhathazeki ngalutho, ngizokulungisa. Yes, sengihamba. Dodana. Ngabe iqembu lekabati liyahlangana lona. Kwenze njani? Bathi ngeke bawungenele umncintiswano kaMLA. Kunjalo, umkhwenyana uthola ukuthi kuyinhlamba kuye. Kwenzeka kanjani lokho baba? Ngoba phela ingane izolo bekade sezilungiselela. Bheka ukuthi bebezilolongelani. Shatri. Ya. Hlola konke lokho. Batshele noma bengaphuka umzimba wonke. Isibhedlela sobakhokhela. Kumele sibambe iqhaza emqhudelweni. Asoke sihamba baba soqala. Asihambe chat. Baba. Leli iqembu la emphakathini ngathi alizi kahle. Bonke nje basanyamalela unomsebenzi abawenzayo. Engathi abanye bahamba ukuyofuna umsebenzi, abanye bayozingela futhi. Abanye ke bayagula. Kubukeke ngathi iqembu lethu lizokuba ingxenye.
Lesi sikhathi singalungile kakhulu. Uma iqembu lethu lingalibambi iqhaza kuzoba ngathi asibahlonipho sonobhadi. Kodwa akasikho isidingo sokuzikhathaza baba. Solungisela enye iqembu. Kodwa ke phela ukuzibandakanya nje. Hayi ngoba sifuna ukuphumelela kulento. Awu ndodana. Umqondo wakho uyagijima manje. Kodwa uzothola kanjani iqembu? Akuyona inkinga etheni. Lo Surya wethu uzomela simenze umholi. Kunensizwe ezimbili ezikhona lapha esilo sakhe. Awumtshela ukuthi engeze ezinye ezimbili. Iqembu lilungile. Shatrupati. Uqhamuke necebo eliphusile impela, Baba. Yebo. Usura ngeke aphikise nogodwa ukushoya. Angithi akukho kumele ikhathaze ngakho. Mshayela uSuri. Asikezwa lutho. Hey. Kwenza njani baba? Akunalutho ndodana. Inhlungu. Awungishayela lapha enyaweni. Sengihlala isikhathi eside endaweni eyodwa inyawo sibhlungu. Hawu baba, awuthi ngithinde kancane. Kuyintokozo ukukhonza wena. Kufana nokukhonza uSomandla uqobo. Sibonga uNkulunkulu njalo. Sholo Mhlonishwa ngikwenzeleni? Kanti bengidinga usizo elincane nje kuwena. Mhlonishwa. Wangihlambalaza kangaka. Wena nje nginikeza izwe mina, ngizokwenza njengokusho kwakho. Ngikuthanda kabi mawusukhuluma kanjena futhi. Kuzomela wazise leli qembu elisha lekhabadi ukuthi bayibandakanye kwi-MLA. Mina? Yebo. Hawu kodwa Mhlonishwa, likhona nje iqembu lendawo. Cha. Abagcwalisanga lamafomu. Bonke nje bazulile. Uma isigodi sethu singalibambi iqhaza siyophelelwa isithunzi. Uma lokho kwenzeka isithunzi sami siyoshabalala. Bazothini kona abantu? Bazothi uJalinda akakwazanga ukuletha iqembu kumncintiswano. Kodwa kulungile. Ngizobhekana nokuthuka kwami. Awu, uyazi ngcono ukushawa ngempama-ke kunokuthi usho njalo. Mina iqembu ngizoliqala. Kuzofanele uqale uzilolonge. Kuyomela uvale isitolo, uzolahlekelwa phela. Cha, ngeke ngivume ulahlekelwe. Ngeke ngempela. Sumele ongaphezulu kule nyanga ngaphezulu kokwenjayelo. Akunankinga. Awuzweke. Mhlonishwa. Ihazavu bakucabangela abanye abantu. Ungakhathazi ngalutho. Mina umdlalo weKapati ngizodlalela wena. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.